Engakunikeza sona mina lo efunayo ke ngifuna awunaso isikhathi sakhe hlangana lapha nokuthi anesikhathi awunaso isikhathi sonkana hayibo ngingena la ukuthi khona mina-ke ngizokwazi ukukunika isikhathi naso ngene nala mina ngiyakwazi ngingena la ukuthi khona mina ngiyakwazi yena utshela lokho ukuthi nangasi isikhathi sakhe uhlezeshe unaso isikhathi sakhe ufuna ngami ngentombi zakho wena yabona yabona imali manje usuyithathela phela into ukuthi usufuna ungibeka isandla ubothi ngibeka isandla lapho ngifuna ukukhuluma nawe useyashuka ushaya kakhulu ingane sobona usungashaya nabantu abadala cha ngishaya phela vele nathi sikunqenile isuka-phi-ke manje lento yakho angithi uyasibona-ke wena chaza esenza ukuthi ngifuna ukumima angithi yabona manje umdala angasikwazi ubhale kube kuwena ungayi-athendi indoda hayibo ukwazi uhamba uyobhala hayi kahle bomdala kangaka umdala kangaka hayi kahle bokuthi wena wangiletha la kusho ukuthi phela Ngiyabingelela nanke babukeli be-Black Life TV uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Ngumngwenya kwaMsofokazi Mfuleni, ngintokazi ezalwa Mkhize. So today sivakashela usisi nakanjani khona lento angayithola kahle hle muva nje kwi-relationship yakhe esizoyithola kungesikhathi esingakanani kusuka manje. So asike sizwe sabona njani? yebo njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela ukuthi uma bani usuka kuphi akuphi amakhaya wakho uhlala kuphi manje? Okay, mina nguAnele. Ngisuka eMnambithi. Umnambithi. Yes. Okay. Ngokuhlala ngihlala eNtuzuma. Manje. Yes. Ukhulele kuphi ke eMnambithi naseNtuzuma? Ngikhulele eNtuzuma. Ukhulele eNtuzuma? Oh, all right. So kodwa mawugoda kuye eMnambithi. Yebo. All right. Mhlawumbe mangase ungichazela kabanzi ngempilo yakho ebuncaneni bakho kuze kube manje ekhuleni kwakho nje. Bese njani sime ekhaya? Bekucasha unakusale or bekuthiwa noma kuthiwa ucela something kuthiwa asilindele kuphela inyanga noma into nento obuyicela ubukwazi ukuthi uyithole mhlawumbe ukhuliswa abazali boba uthunga ukubambisana beshadile noma ukhuliswa umzali yedwa noma mhlawumbe bekugogo nomkhulu. Okay, mina ngikhule ekhaya noma nabo sesibakhe nosisi bami. Sikhule beku-right ngeke ngisho ukuthi besicapha kusale but besikwazi ukuthi into sithole kwesinye isikhathi sithola ngaleso sikhathi kokunye singakutholi ngaleso sikhathi. Ukhulele komalume noma ukhulele ekhaya? Komalume. Komalume. Esayithini la baba ukhona umuntu ya bakhona nabo ngiyaphila nabo nje ngiyakujwayela ukuya. Okay, niyathandana? Yes. All right. So ngicela ukwazi-ke nge-relationship yakho iqala nguphi unyaka and beniphathana kanjani nomuntu wakho? Ukufice uthandana nobani noma wena umfice ethandana nobani kwase kwenzakalana ngihamba nesikhathi ngicela ungiqale nje la nihlangana khona nomuntu wakho. Okay, mina nomuntu wami sahlangana ecollege kwaku 2020. Bese right futhi phela umfana ngeke usumazi kodwa akaza ngitshela ukuthi khona umuntu athandana naye mina ngazi ukuthi uyena yedwa ke. Okay. So sathandana nje bekumnandi inesikhathi sakhe nesikhathi sami like sisiza lapho sisizana khona. Okay. So into engisingize ngibhalele la ka Black Life TV nake ngibona umuntu useyangishintshela nje ama actions wakhe fine noma nami isikhathi sakhe engasitholi kodwa nje usengishintshele nje angazi ukuthi ngathi like angisamtholi it's like khona umuntu nje like mabe ngihleni nawe sekwazi ukuphendulela ifoni ngaphandle nje into akasafuni ukuthi ifoni yakhe nje useshintshile okuningi. Mengabe ni ngekho right noba uthiwa nazijwayeza ukuthi into enicomplaina ngayo niyayihlalela phansi nixazulule noba uthiwa noma nazijwayeza ukuthi okay mesingekho right namhlanje sizoziba nje izoziphelele lo nto le nazijwayezani noba uthiwa? Hayi besijwayele nje ukuthi sihlala phansi sikhulume silungisa inkinga zethu because bese nalento ukuthi asiyolala usuku olandelayo singakhona singayixazulula inkinga. Yes. And amafoni bekwazi ukuphendula ifoni yami ngiphendule yakhe
ngoba ngisho nje ukuthi manje useshintshile. So manje ngiyasola ukuthi ngathi khona umunye umuntu asejola naye. Awukazi uzuhlale phansi naye umtshele ukuthi no ngiyabona mfethu indlela owenza ngakhona manje angikho right, angithanda u1 no2. Ikhona mhlawumbe indlela esingashintsha ngayo senze ngayo kanje ngoba phela ekuqaleni kokuthandana kwethu bese siwathanda amafoni ubungayiphenduleli ifoni eminyango ukwenzakala what's happening. Ngake ngazama but inkinga kwabo ukuthi ngiyambona ukuthi akekho lapho yena akahlangani. Ngazama ukuthi ukukhuluma naye kodwa kwabo umuntu nje onganendaba nento engikhuluma ngaye. Sure, okay. So what if lento oyisolayo vele iyenzeka? What if vele unomuntu wakhe athandana naye futhi amthandayo? Uzokhetha ukuthi uphume kwi-relationship noma uzohlala ngoku-understanda ukuthi usenomuntu? Ngizobona lapho mengabe sekhulumile naye iqiniso mawukuthi ukhona umuntu kodwa mina ngokwami ngoba ngiyamthanda angazi ukuthi njengamanje kungenzakala kanjani. Mana kusoleni noma uboneni yini nje ngoba ama-actions wakho ushintshile nje. Ayikho into oyitholile ku-WhatsApp? No, angazi ngitholele ukuthi ifoni ngoba ngisho ukuthi asafuni ngithinta ifoni yakhe ikona lokho. Asafuni ngithinta ifoni yakhe mengabe ngifuna ukuthi ifoni yakhe meyikhala ngihlaphe ngihlela mhlawumbe ubhizi lapha ekitchen noma kephi. Yes. Hayi yena uzoxhuma hlali ayizothatha bambe ifoni akasasho nje asiqela ukuthi angimlethe noma ngimbambele. Akusafani. Akasekho comfortable. Yes. Lalela-ke yabona njengoba usinikeza inamba yomuntu wakho ngimfonelile emalangeni ngathi ngicela ufike nomuntu wakho kwi-live show and I'm sure akakutshelanga wena ukhona umuntu ahambe naye. So kwakona nje lokho kokuqala ukuthi mengithi kena akafike nomuntu athandana naye akazanga nawe uhamba wedwa naye uhamba nomuntu wakhe. So ukhona usisahamba naye ukhona and ngizocela ukuthi unginikeze isikhathi ngikhulumisane nabo bobawu2 wena ungekho and then ngathi mase ngiqedile ukhuluma nabo mase ngiyakulanda ngicela usondelene khona sokwazi ukukhulumisana sonke soba u4. So ekukhulumeni kwami nabo manje wena ungekho imuphi lo mbuzo lo ofisa yini lento othi ngiyafisa ukuyazi noma kuthiwa angikho but ngifuna ukwazi imuphi umbuzo ofuna ukuthi ngikubuzele wona kubona noma kuyena umuntu wakho ufuna ukwazi? Uma ukuthi ukhona umuntu ajela naye angayikho into engifuna ukubuza umuntu wakhe because angimazi vele but yena into engifuna ukuyazi kahle kahle like njengoba ngila ufuna ukwazi? Ngifuna ukwazi ukuthi uma ukuthi ngempela uyajola ngempela ngifuna ukwazi ukuthi ukwenzelani ngifuna ukwazi isizathu sokuthi enze lento ayenzayo ukuthi okay. Mhlambe angeke kuze kube lula ukuthi ngibabuze ukuthi ujolelani ngoba uzobe engazi ukuthi mina ngikade ngihleli nawe la uze kwenye ishow. Mhlambe ngingakubuzela ukuthi baqale nini ukuthandana bobawu2. Iwona mbuzo ngaqale nini? Yes, nalokho ku-right. Ku-right ne? Ithi ngivele ngibalande khona uzokwazi ukukhulumisana nabo. Ngiyokulanda msinqedini. Okay. Ngiyacela usilandele baba. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo lothando sihleli nekhapuli yethu izosichazela kabanzi ukuthi ingabe baphathele kanjani. So ke asike size nje ukuthi ithini into sanibona njani? Yebo siyaphila. Niyaphila? Yebo. Ngiright nami ngicela ukuqala ngawe sisi ngicela kwazi igama lakho lesibongo nendawo sokhona. Igama lami ku-Amile. Amile. Yeah, wamkhize ngesibongo. Okay. Ngisuka eNtuzuma. Tuzuma. Ngicela kwazi ubhuti igama lakho nesibongo nendawo sokhona. Igama uLwandle. Ngwakadla nesibongo. Dlamini. All right. Nihlangane kuphi naqala nini ukuthandana and beniphathene kanjani? Siqale 2025. 25 last year. Yes, last year. Okay. Usaqala unyaka. Okay. But ukuthi sisondelane nje siqale ngo-2024 ngabona November December. Ukwazana? La ukwazana siyazana ukusondelana nje. Okay. Siqale ngo-2024 November December.
but Okay. ukuthi I-relationship yesiqala Yes, ngo-2025 yes. ekuqaleni konyaka yeke uqala ubekuphatheka kanjani sisi? hayi ngisiphathene kahle namanje sisaphathene kahle Wathi kuwena okay ngiyazi iy'nsizwa isikhathi esiningi aziyibuzi le mibuzo ukuthi uthandana nobani manje nananani zisuke zixoxa indaba yazi ukuthi okay ahlanga indaba yethu manje ukuthi ubani owayethandana nobani abazingeni but ikhona yini inhlahla yokuthi mhlambe wazi ukuthi umfice ethandana nobani? ngokwazi kwami mina bengazi ukuthi akanamuntu Okay wakutshela kanjalo? wangitshela kanjalo Okay wena yebo hayi bungenamuntu? hayi benginayo umuntu Kwase kwenzakalani? Wamlahla? Angeke ngisho ngamlahla kodwa nje izinto bese thanda ukutenga Okay. ngithi hayi uthi ngwelele komunye ngizama inhlanhla Wagcina nje kumbona? sengu 2 weeks manje 2 weeks Anisathandani? like asihlukene kodwa Kanjani manje ngoba phela nangu umuntu wakho? sizibene yeah Uma ubhekile umuntu wakho uzizwa kanjani ngalento eshoyo manje? What if niba right ngelinye ilanga? Sho thina kufanele enze njani? hayi angiboni ukuthi kusayokulunge Oh wena usathanda ukuthandana naye? hayi akusathanda ukuthandana naye Okay. Yini oyithandayo ngosisi? usisi ngithanda impatho yakhe uyanginakekela Yeah. ngiphi isikhathi mangimdinga ngimthola Okay. anezinto nje sesidlule kuzona ngiyabona ukuthi hayi umuntu engaqhubeka nje naye Okay. Lo muntu ongasathandi ukuthandana naye uyazi yini ukuthi usuku-relationship and awumtshelanga? yebo hayi bengamtshela Okay, dadewethu ngicela ukwazi ukuthi yini oyithanda ngobuthi? Oh asiqaleni la. Engakusho mina ukuthi ubhuti engithanda ngaye zothini. Bengazi vele ukuthi uyadate Okay. because Bongenankinga? bengenankinga. Okay. Because umuntu bedate naye kahle kahle usisi wami. Usisi wakho endlini? Yebo. Okay. Okay. Koga akwenzeka kanjani ukuthi ungene kwi-relationship nomuntu owazi kahle ukuthi ubuya kusisi wakho? Qala kwami ungena kwi-relationship yami naye. Umuhle. Ngiyabonga. Qala kwami ungena kwi-relationship yami naye uGuy. Ngifike la I think it was 2024. Ngifika ngizofuna umsebenzi ngiqeda isikole. Okay. So ngiyeza ngapha. Kade usuka kuphi? Ngisuka emakhaya. Emakhaya, okay. Okay. Ngiyezwa ngapha eThekwini. Ngifika kwami. Usami yabo une-crash ya. Kade ingane. Okay. Eyakhe noma usebenza khona? Lo usebenza khona. Okay. And umuntu wakhe ubhuti. Ubene-internet cafe. Okay. So uqala kwami ngeke ukuthi mina naye sisondelane because bengifuna umsebenzi ngifuna noku-applya Yeah. into kanjalo ngifuna ngisho uku-applya yabo almost each and every time because nami bekukhona ezinye izinto engizaziyo about internet cafe. Okay. Yabo besihlezi soba-2 si-close sihlezi soba-2 almost each and every day. Yeah. So ngibona ukuthi no because sami ngiyabona ukuthi doesn't give a care uGuy uhleze busy akanasikhathi sakhe because no guy naye bengitshela ukuthi akanasikhathi sakhe akam-attend even ngisho efonini ileso sikhathi leso nje ukuthi busy. So uqala kwami-ke naye uGuy sisithandane yaqala yalapho. Okay. Ngabona ukuthi kusho ukuthi uGuy ulonely. Othi nginami ngiye ngiveze Ngaleso sikhathi wena bewusingle bengenamuntu? no cha bengenamuntu. Usisi wakho njengoba uthi usisi wakho uzaleka kanjani nawe? Ubuya kumama nobaba
oyedwa nowakho noma mhlawumbe usamzala noma ithini into? Usisi wami uzala umama oyedwa. Unobaba wakho, unobaba wakhe naye. Yebo. Uyamthanda? Ngiyamthanda kakhulu futhi. Kakhulu? Yebo. Okay. Imana-ke, awugqoke iy'cathulo zakhe-ke, wena uyena, yena uwena. Ungene kwi-relationship nomuntu akade enaye ngaphambilini and uyamazi ukuthi kade enaye. Uma ubhekile wena bongafila kanjani, sewumbona usisi wakho ukuthi usethandana nalo muntu lo ebengithandana naye mina. Nakanjani izinto abebezenza bonke noma izinto abebezenza nami usezozenza naye. Indlela bamthinta ngakhona, indlela abebe asike singene nje kwi-sexual intercourse, indlela enza ngayo umjida, shuthi nami indlela benza ngayo kumina ile asezoyenza kusisi wami. Usezokwazi usisi wami ukuthi bengichazwa yini mina, ngiphethe kanjani, yonke leyo nto leyo. So if wena uyena ungangiphenduli ngesimanga sokuthi niyathandana vele, ngiphendula ngale ndlela nje genuine, ungichazele ukuthi bowuzofila kanjani wena if wena bewunguye. Engangisho ukuthi if mina ade nguyena bengafila bad because wakazi ukuthi mina naye siyajula. Bengafila bad, ngifuna uqamba amanga. Konke usisi wami mhlawumbe angakuzwa noma angakubona ngingazwelana nakho, but kodwa engakusho ukuthi there's nothing I can do with uguy ngimthanda. Okay. Okay, ngiyakuzwa. So ma uthi shuthi usisi wakho uyamthanda, shuthi ungiqamba namanga. Because if bewumthanda ngempela, nanama ukuthuka bewumthanda, but ku-awkward. But angisho ukuthi ngithini, kodwa ke it's fine. Mekuthi nina ni-right ngalokho, kulungile. So ngiyacela manje ukuthi ninginezeni isikhathi, ngilande surprise yenu, ngicela nisukume nje nibhenga la, ngikhona enginiphathele kona noba utho, since vele kuyi-love show le. Ngicela nisukume nje nibhenga la. Ngiyacela ukuthi nisondezele i-surprise. Ziyakhala manje. Ngiyacela ukuthi usondezele i-present yethu ubhenga la. I-surprise. Sondela nani? Ngiyacela ukuthi nijikeni nihlale la, nihlale nzeni, yes ungahlala. Ngicela nijikeni. Yeah, sila. Alright? Ngiright nami. Uyabona ukuthi ubonani? Hayibo, nathi ngisathukile nje ukuthi kwenzakalani, like funa la kwenzakalani guys. Usisi wakho kanti? Awusanjalo lo. Usisi wakho endlini? Ngitshela ukuthi konke engisola ukuthi konke enza but Yes. ngisho ukuthi kwenzakalani. Yes. Hayibo wena ntombazana indaba ujwayele ngabona. Indaba ujwayele ngabona ngikususa emakhaya ngiletha lawa ngizothatha indoda yami wena. Hayi phambi kwabani sufuna uqala idrama Kahle yakho. sister kungangitshela ungijwayele kabi mina ngikususa emakhaya ngithi uzofuna umsebenzi la kade ngazi uzola indoda yami. Sasacrashini kanti. Oh, uze ngawe kanti futhi? Njengami. Uze ngawe la eThekwini? Uze ngami ngomsusa emakhaya ngoba eqeda isikole. Ngithi akazofuna umsebenzi la ngoba manje emakhaya uhlala kasebenzi kodwa. Uyamcabangela, that's 1 2. Hayibo. Wenza okunye. Bafo ngicela ukwazi ngawe la. Ithini into? Uyamase ufika manje? Oh man now. Naye enye njalo futhi ngiyayiphipha inje ibona intombi bona usisi wami intombi. Imali. Okay, okokuqala uyazi ukuthi angizwani nomushumushu. Nawe uyazi futhi ukuthi angizwani nomushumushu. Yabo? And le nto ngiyenzela yona la angiyazi ukuthi niyithatha. Okay, if bengazwani nenxushunxushu ubuzoqala uqeda i-relationship endala kuyima ungena entsha. So awukwazi ungena kwi-relationship entsha ungakaqedi ngaleya. So mengabe kuthiwa uqedile ngaleya, besokuzwa kangcono mangabe uthi angizwani nenxushunxushu, then say right take. Oh, okay. Ngicela ukuchazela la. Le show le khama la umfuna nomuntu wami. Ubhalile usisi ngala. Ethi wena akasakunderstand ukuthi wenza kanjani manje. Ngoba benikade nithandana kahle ku right. And then jiki umshintshelile. Akekho right ngalokho. Ingakho ebhalile, ingakho nikhona noba u2. Sona ke isizathu lesi singemuva. Sokuthi nihlangane nonke noba u3 la. So uyakudinga ukwazi. Uyakudinga ukuchazelwa ukuthi ithini into phakathi kwakho
nosisi wakhe. So ngicela singalwi but sikhulumisaneni kahle njengabantu abakhulile ukuthi kwenzakalani la, ithini into, wenza nosisi wakhe na wena usenzani naye. Udinga ukwazi nje lokho kuphela. Okay. Mina Usilongingiza mfethu sikhuluma la sidlala. Mlinde phela, hawu wamjaha. Kahle sisangikhuluma nawe. Mase ngisho nami ukuthi musuka umjaha. Usakhuluma nje. Indoda yakho phela vela ngithi ngakukhulumela. Phela. Indoda yakho vele ngakukhulumela. Ngakho phela ngoba ngiyinakekela uyahluleka. Kade ingane ecrash. Wawumeyisa ngomsebenzi wakhe awenzayo. But at least ulale edlile. Ngicela uqhubeke uchaze ukuthi ithini into. Nangu umuntu engibona ngathi uyanginika lento engidingayo. Yini lengakunikeza sona mina lo oyifunayo ke ngifuna. Awunaso isikhathi sakhe. Hlangana phela nokuthi anesikhathi. Awunaso isikhathi sonkana. Hayibo. Ngingena la ukuthi khona mina ke ngizokwazi ukunika isikhathi. Naso ngene nala. Mina ngiyakwazi ngingena la ukuthi khona mina ngiyakwazi. ngiyakwazi Utshela ukuthi nangasi isikhathi sakhe. Uhlezesha unaso isikhathi sakhe. Ufuna ngami ngentombi zakho wena. Yabona yabona imali manje usuyithathela phela into ukuthi usufuna ungibeka isandla. Ubothi ngibeka isandla wakho ngifuna ukukhuluma nawe. Useyashuka ushaya kakhulu ingane. Sobona ukuthi ungashaya nabantu abadala. Cha kanti ngishaya phela. Phela vele nathi sikunqenile. Isuka phi ke manje lento yakho angithi uyasibona isimo Wena chaza story sokuzo. ngifuna ukumnyima angithi yabona manje Umdala ngasuwazi ubhale. Kube kuwena ungayi-attend indoda. Hayibo. Ukwazi uhamba uyobhala. Hayi kahle bomdala kangaka. Umdala kangaka. Hayi kahle bokuthi wena wangiletha la kusho ukuthi phela ungazi uhamba uyobhala. Naka indoda uhlulekile nje. Uhlulekile nje ukulaka, uhlulekile nje ukulaka. Awu manje bawuthuna izinja nje. Hawe lapho useleke cabanga. Shungasibiza ngani lapho useleke cabanga. Ubusachaza bafo? Yebo ngithi mina la ngumuntu engibona ngathi u-right manje for mina. Okay. Yabo ngoba manje mina nalo ngisho sixabene kodwa inhlonipho yaba khona. But manje uthi lo if inhlonipho ikhona ngabe uthi babe osithanda sami or whatsoever uthi lo mina bengakuhloniphi mina ngikuhloniphi mina angikuhloniphi mina uphipho ba wena uma ngabe unengubo engcolile swasho ba uphekelo ba ugqoko lento egqokile ugqokisoba njengamanje wena ngithathe uhlangana napho wena ayibona ntombazana ngibona ngizojwayela kabi wena ngizojwayela wena khona nozokwenza hayibo nathi ngathi ngizojwayela kabi wena ngizojwayela kabi ubusachaza bafo? Yazi uba ungithandayo la? Okay, ungangiphenduli. Yini eyenza ukuthi i-relationship ungayiqedi ngokusemthethweni enye kuyima uzongena kwenye? okay. That's 1. 2, why ukhethe egcekeni la bebuya khona because bashare umama bahlukene ngobaba but banomama oyi-1. Why ukhethe le yakithi? Why la? Okay ngoba ngiyabona bese uzokwenza ngale ndlela le. Yabo. Usisi okay uthi ngiqala mina ngikholela ukuthi intombazane iyagajwa njengomfana. Ukholelwa ukuthi intombazane? Angikholelwa. Awukholelwa. Ngikholelwa ukuthi intombazane iyagajwa. Okay. Ya ngikholelwa kunalokho nje ngiyahlale ngithule. Ya yena akhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo. Abo ma ukuthi vele sengi-right nami ngaye. Athi noma sengigabha ngithi ayikho inkinga. Yabo manje ngiyabona ke ukuthi bengingakafiki lapho ekuthenini azofuna ukungigabha bese ngimtshela ukuthi hayi sengiyahleka. So wena uyakusisaba vele ngoba vele uyasu-right ngami. Uchazile into echaza njengamaphutha. Uqonda ukuthini uma uthi usu-right bafo? U-right phela. Kulungile bhuti abantu. Wena ngoba kungenovesi wasebenza kokusiza ukuthi uhambe uyogqasha ke sikwazi ukuthengela ukudla. Wena konke ngokwami umuyise kumina. Ngabe ngihleli kwakho. Isikebereshe sakho. Yazi ngabe ngihleli kwakho. Noma kuthiwa ekhaya mina ngenza yonke into. Asinendaba phela senze njalo. Mina ngenza ngizambe uyogqasha. Hayibo ngabe ngihleli kwakho.
Hayibo ngabi kwakho. Imali bafama Ngabe wena uthi wabhildinga usu-right lowa ngaye, usho ukuthini? Usho ukuthi usu-right ngelokhuzana yakhe noma usu-right ngaye yena wonke? Uthini? Angi-understand mina. Seng-right nje. Ngaye. Samdingi ngamanye amazwi. Or ngaye yena wonke? Njengobuyena yabo nje njengana yabo namhlanje usengiphe esinye isizathu Ngizomazi usengiphe Ngizomazi. Ngizomazi. lo ngazalwa akazi into kwenza ukuthi into Indaba umbambe kukhona umlisa yini phezu kwakhe njengoba uthi usu-right ngaye noma umani uyasho nje ukuthi hayi sengi-right ngaye noma kuthiwa awukazi umbambe nomunye umlisa? hayi ngoba mhlawumbe sengambamba noma umlisa noma wapha manje kuyafana angisani noma mhlawumbe ngisathandwa noma kuthandwa lezi ngane egadwa mihla namalanga leyo mali engane akanaso isikhathi sakhe. isikhathi esingekho kahle Why ungasakhi wena? Angisho ukuthi akanaso isikhathi. Awusakhi ngani wena? akusizi phela ukuthi mina ngithi ngifuna ukubona yena athi busy Hayibo. Or ushawo ukuthi wena ubuthi ufuna ukubona athi busy. athi busy Okay. noma makuthi akekho sizathu ukhathele Okay, kade uqala uthandana naye ubenganazo lezi ngane ayigada ecrash. lutho Ukuthola ungasebenzi? bengasehlangana ecollege. Okay. Ngesafunda. Okay. yebo wakhetha ukuliqala le business ke kwakuthi hayi liyasebenza ngiyabona ukuthi hayi liyavuka Le business lokukhuluma ngayo lokuvula le-internet cafe lona njengamanje. une internet cafe lona njengamanje. Une-internet cafe. yebo Oyithola kanjani? hayi uyena useswangu Kodwa usenaso isikhathi sakhe manje. Noma yena asenaso isikhathi sakhe manje and nawe uyakuvuma ukuthi athi akasenaso isikhathi sakhe manje. Yabo ukuze sitholana sidlile eSouth Africa. Kufanele siphumeni sihambe siyosebenza. Uphumile naye wahamba yosebenza kodwa uphuma kwakhe ayosebenza. Akusho ukuthi unikeza isikhathi sakho wena ukuthi uhambe uyobheka umunye umuntu. Angisho fanele sidlile. Fanele sigqoke kahle, fanele sinwe kamnandi. Angisho bengahlala angasebenzi uzojika ungamfunele kwana lokho ukuthi uma ahlalela uhleli phansi akasebenzi yonke into ifuna kuwena. Mase isukumela yena ngesingaye sekuyinkinga leyo. anginankinga mina nokuthi uyasebenza Okay. isikhathi enginenkinga nathi Okay. Off. Kahlahla ngithi mina ngine-crash isekhaya. Yes. So ngisebenza kahlahle ngoma bey'ngane ukuthi lapho omunye umzali kuyenzeka abuye late. Yes. Yabo so into everyday because khona umzali oletha ingane nangama-holiday khona Okay. oletha nangesonto. Yeah. But ngawo kamanje ami ngiyam-update ngiyakwazi Okay. ukuthi ngikhulume naye communicate naye Yeah. ngichaze ukuthi kanje but isikhathi mengisithola ngiyaba naye yena nje wena sisami mina ngitshela iqiniso ayikho le nto show yena usobona uNtombi hayi le ukuthi isikhathi sakhe asikho isikhathi ngiyaba naso yena nje Uyaba naso isikhathi? ngiyaba naso isikhathi Okay, sakhe. but Usobona uthi uyaba naso isikhathi. okay So wena ngokwakho akukujabulisi yini ukuthi at least akakucela imali airtime, akakucela imali ama-cosmetics, uyazenzela. Kuyikona ukuthi nakho uyachaza ukuthi uyaba naso isikhathi. Ukuthi wena aqondane nokuthi isikhathi anaso wena ilisona leso sifunayo usumshiyela lokho. abona mathi uyangiphi isikhathi isona siphi Uthi sona sephi isikhathi? lalela bhuti abantu wazi kahle ukuthi uma wengane okugcina ofika ezolanda ingane kuba u7 emva kwalokho kwenzakalani wena ngathi ngithi ifoni yakho waqhuma wagijima imali eminyango uzobamba ifoni 7 ntambama. 7 ntambama Kanti inkinga Yena kanti ufuna ukubona thina silali ngaba-7. I'm sure nawo olala ngo-7. usuku yini? I'm sure nawo olala ngo-7. Isikhathi Ulala uhlulekile. ujoyini lapho Hayi ungathi ngiyakujwayela uhlulekile vele ukuyinika isikhathi. sokubanda wena Ha, uhlulekile. wena ngekhaya nawe Hawu kahle. If awulali ngaba-7 ulala nini? ngiyakushuthe yami phela ngathi mengikubuza waphika Vele ya, vele ya. ngilala early nje Early what time? Ngangikugcwalisela. Na past 8 awu-9. past 8 But uyachaza ukuthi uma wengane ogcina ufike ngo-7. Ntambama. usekhathele Usuyekhathele. mina ngisho Mangifika. njalo kusho mina Yabo uhlezi ukhathele. Usukhathele. Uhlezi vele. Kanti awukhathali yini? uzophinda naphuma khona wena Hawu kahle bo wena nazohambisa njalo uzongiqoqosha. masemele ngimbone 7, 8, 9, Hawu. 7, 8, 9, 3,
yebo hayi yabo ukuthi uma ingane ugcina ufika ngo7 angikupheki lokho ngiyakwazi Okay. kodwa ukuthi ngisho athi uyafika ke lo mama eseyilanda ingane usekhathele Wangicabangela ukuthi ngikhathele. Ngani uhlezi ukhathele? awungitsheli ukuthi Hayi kodwa ngiyaba nesikhathi ngiyeza kwena kodwa ngithi mama ukuthi uyangifonele wathi angize ngiyeza kwena. ugcine nini ukungibona Ngigcine mhlawumbe 2 weeks back. 2 years back. Phela ngigcine 2 weeks back ngoba phela wena usunesikhathi sakhe ngoba usana sesakhe. uvala ngo7 mesho And wena ngilala ngo9. ngilala ngo9 uyakwazi ukuthi ngilala ngo9 stalo sami akukaze kwadlula kuye ngale makonjalo kwadlula mhlawumbe ngiseningi ngakho kwasendlini ngaleso sikhathi kodwa mina ngisendlini mina ngiyazi ukuthi ngo9 sekumele ukuthi ngilale 7, 8, 9 kusawu 2 hours loyo. 2 hours. andike phela nano So kulo 2 hours lo still bengakuboni. Athi ukhathele. ukhathi Uqinisile na? hawu Ubuhambe mbona. Bese bana lo dadewethu okay ima kulethe ukuthi ubukephi Bengikephi ngisekhaya. Wazi kahle ukuthi ngisekhaya. okay Hawu lo bengangifoneli lo ngoba phela ngithi besethola umacekeceke wentombi. Bengangifoneli lo. Ubufona Ngithi ngimbuza ngithi mina kwenzakalani ngawo lo ungiekthela nje. Ubufona ngiyamfonela ngiyamfonela. Nini? Yini pho ethi bungamfonela? hayi Ngifonela nini? Okay. So lokho kubeke ekuthubeni lokuthi uthole omunye umuntu. Ngiyakuzwa ukuthi uthole omunye umuntu angilwi mina. But why egcekeni why say mom? Singakhetha usiswami. Ezingaki intombi amantombazana. Why usis? Singasikhetha usiswami. Bona phela ngingcono. Bawungazi ukuthi usisibayi. Kodwa kusala ubone ngingcono nawe. Bawazi. Ngingana ngishaya ngizoshaya ngalo ukhuluma nawe ngokujoin ngalo. Hawu ngingcono kusuka. Akhuluma nje nawe. Hawu ngingcono. So bona bathi ngcono. Sabazi ngokugcina bala. Ngiyacabanga nanemali yakho. So bawazi ukuthi usisi wakhe Lo vele. uthanda ukondliwa lo. Pho, why? Uthanda ukondliwa lo. Njengoba dumondla besidla sothu nje. Ufika kanjani? Ubekani futhi nini? ukuthi yabo sithola isikhathi sokudla. njabe seke washo ukuthi ufike la ngoba umuntu ezobheka umsebenzi Yeah. elando yena udadewabo Yes. kwakuthi manje ke sesizo Base awucabanga ukuthi uyabaqhatha kakhulu. Uyahlangana ngobahlangana. Ngamjabulisa kona manje konzela ukuthi mina ngiyanosisi wami ngenxa yakhe. Manje kuzokwenzakalani suwa manje kuyaphambili? Umuntu ufika umphepho umonje bese mesokulahla ekugcineni. Suka. Ungangibuki nje futhi mina njalo. Bhuti wami ngicela ukuthi usumo uthathe umuntu wakho uphume naye. Uthathe umuntu wakho njengamanje uhambe naye. Awumtshele lento le owuhlezi umtshela yona ukuthi ufuna ukumtshela. Namhlanje ngibona ngathi ukuthi ithuba ngoba ngiyambona ngathi Khona into amaphika. abathi bafuna umtshela yana. Khona into ebenkulu nje. Okay, Ngicela ufuna umtshele hleze ngitshele. Oh, yini le? Ngicela umtshele. Awumtshele namhlanje. Ngicela ukuthi Ukuze ezohlale nolwazi angale besilwisa nje besilwisa sibizela abantu sibizela namakhamera. Ungazi ukuthi siqayeke thina namakhamera. Namabouncer la emaceleni kwethu. njengoba sikhuluma nje Umuntu ke loyo. useyithwele vele Oh. Khulelwe. Homa. Hayibo. Hayi wena. Into yanini le? Kino 4 months. 4. Yeah. Bese ngeke futhi sikutshele. Wenza ngamabomu? Yezwa. Angazi noma ngizothi amabomu noma uenjoy. Oh, Njani okay. bayi lokho nindlela Imali ngikubuza umubuzo ukuthi uyamthanda nsisi wakho. Wathini mina? Uyenza kumina. Ngiyamthanda. Uyamthanda? Uhlulalile unakekela indoda. Ekugcineni indoda kuyona yasekhaya. Uyena wasekhaya. Yena uhlulekile so mina ngabona Mawubhekile nizohlala kanjani kusuka manje ngephambili? Uyahamba lo. Uthe uyamthanda ngani? Uyahamba. hayi. Angangithe uyamthanda. Kuyena ukuthi wenza njani? Wena uthe Mina uyamthanda. Ima uthe uyamthanda ngani? Ngiyamthanda. Yes, usamthanda? Uswapha phela ususwama ekhaya ngeke ngilahle nawe. Okay ke. If izinto ayisebenzi phakathi kwakho nomuntu wakho, ucathi nizohlala kanjani usisi wakho ekhaya? Kuzobe kuyena mina nginankinga. Angiyani lo muntu onedrama njenganaye. Ngiyombona nje Okay. ibanga idrama. Ish. Thanda ukuthi kube nzima ke. yes So, bhuti wami
Mengathi mina ngicela uphume nomuntu wakho uzomkhetha ngoba nakho kuzo ilungu lisho lomndeni. Hayi ngoba phela manje vele sekuze kwaba kanje. Angikwazi phela ukulahla uma wengane. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Hayi ngiyanikhuluma nobabili. Bayisibonga. Hambani Zinja, uzophila ngani? Hayi kahle. Hayi. Ithini decision yakho ozoyithatha mhlambe ucabanga ukuthi uzothatha decision enjani so manje phambili? Ungakhohlwa ukuthi igazi lakho leli usisi wakho same mom umndeni akukho la ngizomlahla khona ekugcineni kusho ukuthi siswami sangazi sebona ukuthi ngisa kanjani lento but esongayi right. Alright, okay. Right okay. And ingane yasisi wakho ngisho yakhumbula ukuthi ingane yakho? Ayike inganeni ke angazi kubonakala sikhona kwamanje angihlangani. Okay. Angihlangani. Usayibona ungena kwi relationship entsha kuso manje ke phambili noma usafuna ukuphumula kancane? Ayi okwamanje ngizothukuma vele khona into engisabhizi ngayo so ngizothukuma kwamanje. Ngiyakuzwa nxa indlela othule ngayo asikisi. Kodwa ngiyabanga nje ukuthi ngisize ngize ngithole iqiniso because manje bengabe ngisembuya njengesilimi. Yeah. Ngifikile lapho umuntu ngakatholakala efonini. So nje yabonga. No, ngiyazwa. Mbuke lapha ekhaya nizibonelela ukuthi siphethe ngaliphi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyethanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.